Nakuthi mana uma ngiboleke isikhiya phela ngiboleke imoto kumane ngijikela sitolo. Hawu mnake. Yabona-ke la mntakwethu ngeke usithole isikhiya. Isikhiya sayimoto le. Angeke nje namuntu osinuka mnakethu. Cha singalincenga nale ndlela. Wena nje wanela kuba netinto sowuvangaza nje ngoba ngoba. Ha? Seyisuka ngani ke manje? Unamfana mani. Nehliziyo lempi wena. Ihliziyo yakho igayati iboti. Thokoza gogo. Uthanda kusitha. She. Uthi lo mnake ufuna simende. Gogo mina ngifuna lo mloya. Ngoba ngiyambuza uyaphapha. Yebo. Uyakhukhumba sowudwanile kabade bani. Manje ngifuna kumsotha gogo. Ngicela nje ungisothele yena. Ngifuna tonke izinto lathi ladvale engathatshela ukuthi yena unani. Nathi buye la kimi tonke. Yebo-ke. Yebo-ke bogogo uthi. Ahlaba labadzala bayasiva lesicelo sakho. Bakufile bogogo. Thokoza gogo. Kodwa labasala khona. Sibonga sabo yini? Ngitawubonga ngenkomo yinye la. Hey! Bakufile bogogo. Awufika ugeze ngato. Bese ubita leligama lemnakeni. Sisala bangathindwa. Hambani. Imshaye. Santo! Umfana wami ngoSam! Santo! Vuka baba!